ukulwela myeni wami olufight for justice. Yazi mina dingani bengiyengize ngimbulala uBheki. Bengimthanda mina uBheki. Bengiyengize ngimbulala umyeni wami. Yazi namanje I'm heartbroken. Amaphoyisa solabili. Ngibulala ife. Ngiyaxolisa mama. Yabona umama lona kuningi akwaziyo. Mina kapteni ngibona ngathi siyagagamela. Awazi lutho wena so. Ngakufihla konke Christine. Kodwa iqiniso ukuthi uyazi ukuthi wena ubulala uBheki. Ucabanga ukuthi uzozuzana? Uzozuzana. Happy. Lalela la. Ngenkathi uBheki seshona, iwili lakhe liseshintshile. Mina nengane yami sikhona phakathi. Ayikho into ezokwenza lo muntu hamba wena. Hayibo, bese yazoqeda. Kanti kenzakalani? Into ezodala. Sawubona Lwandle unjani? Sawubona Bhutintana. Unjani? Nami uphuma. Mama kusejuice. Uyodobha. Ngizala bekunjani ePosh 16? Hayi bekumnandi ukudlula la. Ngibekile ndini. Yeah, sibhekele esikhona. Satha ke. Sinabahambayo thina kulomhlaba sikhaya ezulwini sinabahambayo thina kulomhlaba sikhaya ezulwini haleluya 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 haleluya. Ukwenzani Nkesiyo? Yazi ngikhathazekile. Ulwandle ufike kumile ngitshela ukuthi uBheki umnike zonke izinto zakhe. Ushintshe iwili ufake yena ewilini angesitholele lutho bhuti. Angesitholele lutho. Emva kokuthi sisebenze kanzima kangaka sisangesitholele lutho. Usho ukuthi zonke izinto zethu wonke umnotho wethu uya kule cleaner le ulwandle. No, siselungisa ngizokhuluma nelo yakabheki. Umuntu angisakudingi manje sengiswele ithemba elisha manje lamahumusha bathi naba labantwana bangigijimisile wena ungithembisile izulu nomhlaba kanti hayi cha wena wangithembisa amathuna kunazo zonke. Kami sifana amabhoda sekhaya nginahala la eGoli ngibenza sebengisohlala sifuna iphethele indaba gazi eziphiza nalenza contact sayisayile police station asithathile kusasa siyaqala angathi ngizawuphinde lapha ngiyatshela Chomi hayi sasa siyaqala awukusukuma lapha kanti champagne kale sukuma ntombazana ayizongilethela sangena amabhodwana amanjani Abaceda kuphela ngilambile. Sanwa. Skipper. Abangani bakho labo ngitshela ngapha. Hey bahle man. Manje sister kama lakho ba. olwethu mthetho nobuhlezulu Fede mina igama lami. Unobu. lo muntu ujolana owamidla ngamandla Hawu. Uva yena owamakhona uyambona? Ngiyabonga ukwazi nawe my sister. Sizobona phela. Atheni into esikhala kahle la. kwenze njani Tada. La iwili kaBheki. Wazile i-tradition iseqaba ukuthi anginikeze le wili nayi la. kwaze kwaphuthuma bobhuti Yazi ngisalindele wena manje ukuthi ngilethele le wili. Ndawo kayilisi namanje. Uma ungayilisi njalo uzofunza ubulala wonke umndeni wakho ngiyathembisa uzobona. Uzobulala wonke ngiqede nyanga kwasa nawe ngiqede. Ngiyafuna le wili namhlanje. usebenzile mlilo hawu mahlasi ngiyabonga bafu kusho ukuthi manje
konke sekubuyele ngakuthini sakwazi ukuthatha umnotho wethu back. Siza-ke uDumazile noDingani sizoyifunda phakathi kwabo sebekhona bonke. Umbona yami uthakashana owulwana ukuthi uzokwenzenjani senimtshela ukuthi hey impilo makhulu. Isangathi angaqasha loyo. Station command. Njengoba ngisho ukuthi sizombopha uSharon Ferguson. But lokho kuzwakala ngazi ukuthi nifuna ukungidemote manje. NgoDebra Banda. Captain Mkhwanazi kwena. Wawungikhiphile sephethe mina manje Debra Banda umphathi omusha walesiteshi Noma yini leyo ihlanganiswayo ne-station commander zoyithola. Dingani, Dumazile, wozanini la? Sibizelwa. Wozanini Usufa la? ngakanje ngaphandle yo. Wozanini sizobona. Amaphepha wani manje lapho? Lena ivili kababu wenu ize nommeli wathi uMatasa nyaka akwazi ukusifundela yona. So ubhuti njengomuntu omdala oseselela ekhaya sacela sifundele yona. Manje mama akusieli ukuthi sithole lewe. Hayi kanti khulileka ndodana yiso esikhathi esifanele lesi ukuze amabhizinisi kababa kangashabalali kumele sisenze Madlulelani mama. Cha angeke ngisho ngane yami ukuthi kumele senze ngokuphuthume. Thisizwe. Okay, le will ifundeka kanje ke. I as Umchunu, this is my last will. All my assets and business and houses and cars. Everything, I leave everything to my wife Kethiwe Umchunu. Wow, why? Cha bantwana bami lalelami. Angithi mina nobaba sishade in community of property. Shuthi mina ngizothatha Thina sihlangana manini phela ngithi ngisachazela. Shuthi ngizothatha 50% bese lo munye 50% owena ukuthi nina nowabelani. Angeke ngihlale nginganiphi izinto zikababu wenu. Yifa likababu wenu leli. Futhi nisase under age ukuthi ningazi na. Under age manini ngiphela ngisakhuluma Dingana ngeke ngithi ngiyakhuluma nemdala ungene emlonyeni. Ngithi kuwena mase ufike isikhathi esi-right ngizonipha imali zikababu wenu. Futhi ngizohlezi ngintshengisa njalo inyanga nenyanga ukuthi liqhubeka kanjani ibhizinisi lenu. Nizokhona isamba semali nizosithola inyanga nenyanga. Angithi mina ngiyazi ubabu wenu wenje kahle washiya konke kumina ngoba ngiyazi ukuthi imina ezokwazi ukunakekela. Ngingakhathazeki nje ingane zami. Ayikho into engeke nize niyithole ifa likababu wenu leli. Mina kahle nje ngigade ifa likamchulu. Avele sisidala wathembeka uzolinika le mali. Nje ingane zami nguma wenu angeke nginilahlele ngaphandle nginizala ngiyazala ingane zami. Ngicela isilithi yezemoto. Mana phela wena Dumazile awukwazi ukushayela awunayo ile nazi awunayo license uzozenzani ikhazi emoto kababa bakho manje hey nayi ingane ngihlolela bo ngitshela Umculi buyile ke manje ngizozilanda zonke noma ngithi zonke izitha zami abecabanga ukuthi bayangcwaba kanti ayilutho bayangitshala sengibuye nginamandla kakhulu ke manje ngizobalanda ngamunye babonise ulakalala abangazi kahle ubheke umkhulu Nini wena soyajola lapha. Cha. ngibona ngithemba yini abantu abahlala la ekhaya Vele yithi. ngoba siphethe la ekhaya Yithi. ifoni nabantu abadala bayakho sihlala la ekhaya vele because siphethe vele la ekhaya manje wena uthi ubani Manje wena ufuna ukubeka yini la? mina ngumchulu futhi omncane kabheka umchulu unikazi wala amabhizinisi ngale ngibeni ngitshela ukuthi niyazi own hey Kanjani manje? man
oqala nje mina ngazi ukuthi ubheki ube nobhuti omncane ngisho 25 years nobheki kodwa angikwazi wena uyangazi wena awubazi abantwana bakabheki laba ufuna ukuba yini ufuna ukuba iscam ngicabanga ukuthi uzoba iqola la ekhaya uzothatha yonke into ngohamba ezini baba Ingathi ngitshela ungaza nokukhulu okuzala ngaphambi kokuthi ube yi-officer ngizothanda ukukufaka ku-interview yini ozoyenza kulesi siteshi sami sengisho ukuthi ngazi ngani kube uze ngamaqhinga okuzokhipha unyoko la ejele kade ngangifuna ukuba yiphoyisa ha siyakwamukela kulesi siteshi sami cha ngathi wenza iphutha isami lesi stage and mangithatha ukubheka amafayili maningi amakhisi angakasonto njengaleli la kaSharon Ferguson manje usuggest ukuthi kwenzakaleni-ke Debra ngoba sekufike wena simele solve wonke amakhesi ngisho ukuthi namhlanje uSharon Ferguson yolala baliwe so ngikhiphe endlini Hey, topic yabo labantwana bahlezi bakhuluma ngeskim topic yabo nami ngikhona da bahlezi bakhuluma ngami ntwana bathi ngiyashisa kanjani ngathi uba yena lo ufike manje ujama zakhe yazi angazi kodwa le ndaba kumele siyikhulume noNcubeko hey nangumuntu kodwa kwazi ukuthi 25 years yonke ngihlele emshadweni angimazi ukuthi ngimane kabheki manje uyephi yena mali angazi nami ukuthi uzile ukuthi umntwana akho sekuyiphoyisa uphoyisa udumazile sure like sakangenile in mina ngingazi nguma wakhe ngimdala kodwa angazi ukuthi udumazile uyiphoyisa angithi bohlezi ulala ngene yala hayi ngihlola le udumazile uyiphoyisa mina ngingazi ngiyakutshela kwamqunu velela lokapteni nkosiyami ufunani-ke manje ufunani sengingatshuni yena wami uphumule Kethiwe Mkhulu, you are under arrest for attempted murder of Ubheki Mkhulu. Uyahlala ubufakazi ophelele. attempted murder Lento mina mbuku seyamangala. man attempted Ubheki uphila saka. Jabula Mkhulu. Na usojikela umama wakho. Dingani ya understand ngimleli ngaba complicated. Kodwa nawo amaphepha ku-Captain Debra Phanda. uNcubeko ayikho nje lento engikhulumayo Ikhona. namhlanje konke kuyaphela masangamani la Simbe ukuthi wabulala ubaba. Wabulala ubaba. ayikho into engimbulale Engizwile ukhuluma nomalume laphayana uthi umalume ngakuchazela ngalelo langa ukuthi sikhuluma ngolwanga nje ukuthi ulwanga yena manini mbapha. uNcubeko noNcubeko siyamlanda. athi nomeli wami angiyenzanga yonke le nto Hamba. Kethiwe Mkhulu Mthathe. you have the right to Ningasakhulumi mthathe. Shut up. Tetelo ngatetelo you have the right to get a lawyer if you don't have one angibulala ngapheki ayokho into engimbulalile angiyenzanga Nawo yonke ubheke le uzozikhulumela uyaphika. Masambeni ngakutshela ukuthi ngizokubamba. Sekunjalo.